balambile balimele emoyeni emphefumulweni kuhambe yonke into kuhambe kwazi kwahamba ngisho ama-ID bafethu ngicela imali singayikhomba-ke manje abafike kuqala kulo live nguvula bazosho ukuthi ngifike ngikhala qala nje ngangena ngikhala inhliziyo yami ibibuhlungu ayi kwangena u300 yokuqala ngasukuma ngoba beyasikhathi hayi washo uPetrol nayo lonto sahamba bafaka abantu kwavele kwangena isibherebhere esika akriboni intombazane ekhrimayo eseyalahlekelwa ileya yokuqala yobuso kwalahlekileya yesithathu kwavela imithambo nayo yasha wathi uyasirobha sambamba akrimoni samblock ngalethelwa iparish ngadla ngile ngicela ngishaya isandla phezu kwesinye mathonga amahle inkosi yami ngathula ingubo ngathumela ithwasa uyitholile ugogo ingubo ayitholile engizoyihambisa engangiyimbathiswa zedlozi ngadla ngithe nje la ngisutha khona ngabuya sengiyayikhomba-ke manje ngicela imali Ndumiso uChikhini walahlekelwa ifoni mntanami kodwa isiyabuya i-insurance lokho I think by Monday uzobe usukwazi ukumthola ungamthola efonini kaNtoko uma ufuna ukukhuluma naye kuphuthuma ngicela imali bafethu anifoni ishoni ngicela abathi abafuni bafake no noma bafake ama-hearts ngifuna ukubakhulekela anifuni ngiyisusa-ke manje sengiyisusa-ke manje qalaza-ke manje umeke manje uyabona-ke manje nizongithola kahle-ke manje Wenhlanhla uthi imako uma ngibhekane nalo nayi imfene la uNhlanhla othi ngimbheke lo Wenhlanhla oqala nje uyangifollow before ngikutala lapha Enhlanhla awuyiphendulele uNhlanhla ono NTLA uthi asinayo yabona Nhlanhla ngani yami engizokudalapha yabona Nhlanhla ngizokudalapha ukhalela ukungi-unfollowa angeke ngikutalabhela izinto eziningi ngizokutalabhela nje impakamo Nhlanhla hayi ngcono-ke mntanami washeshe wayilungisa bengisaya kulento asinayo mawuthi asinayo izwakala njengendelelo ngoba usukhulumela iningi kanti wena ongenayo nalapho futhi ithi anginayo kwamanje uma senginayo ngizoyifaka ngiyakuxolela gogo ngiyakuxolela Spiye angikaze ngikubone mfethu ngicela ufake imali mfethu achikwazi ngicela imali bafethu ngifuna ukuyobheka ngiphekele abantu abadilikelwe izindlu ngiphekele abantu abamukelwe izingane abamukelwe amadoda abo umfazi umfelokazi manje indoda emukelwe umfazi izoqala manje idlale ifebe zendawo ngiyacela bafowethu ukuthi ningifakele le mali ngiyogrosa ngibuye ngiphekele abantu ngibuyisa ithemba abantu asebemzonda uNkulunkulu abantu asebemdoubt uNkulunkulu abantu abashotha ngangitsheli ngoNkulunkulu mina uNkulunkulu bengeke mfethu athe ngibona ngivele ngihluphekela ngihlalele emjondolo afika asuse khona lokhu enginakho manje ngiyobanika ithemba bafethu ngiyobatshela ukuthi lalelani kuzoba right ngiyabonga sithatha sami
onayo siyacela bafowethu, siyacela semzabalazweni sicela imali. Semzabalazweni sicela imali. Inkinga yeni nina nifuna umuntu azayobukisa ngabantu. Kuba ukuthi sengifika lapha ya. Sengiyabashutha ke. Nkosi yami. Sengiyabashutha ke, sengiyacela ke, sengikhulumisa oyedwa ke ongathi unezimbicana ke. Nohlakahlana ukuze nidabuke. Sengiyamkhulumisa ngithi mina ngikhuluma nabantu ukucela. Siyacela yabona nje manje kufanele sibehlise isithunzi. Nifuna lokho nina ukuze nikwazi ukufaka le mali kufanele kube ukuthi labantu siyobukisa ngabo. Kufanele nje ukuze nifake le mali enigoloze nayo ogweve nayo wena mama lapho imali yendoda ihlala kwenu uyakwazi lokho une access yonke yokuthi uyifake le mali ngeke uyifake ngoba vele kwalo mama okhuluma umfuni awungifuni uxabane kanjani nami ngoba awukazi ungibone efonini yendoda yakho uzungangifuni nje ngidleni yakho ngamhlakwe yakhe indoda esitakile lapha emanzini usufuna ukuthi mina ngikhulume ngicela abantu ukuthi basize ngoba seku involved wena noma ingane yakho noma indoda yakho Nhlanhla ngixolelile baby sengi right bengezanga nami kahle nawe usukwakhulumela iningi bafethu ngicela ninginike le mali boka nje kumanje anishaye ngisho mina ngime ngenza live la ngidalapha ngenza yonke into ebhedayo ingabe ngi200,000 likes kodwa ngoba sizocela usizo lokusiza umunye umuntu Nkosi yomfazi sithandwa sami ngicela imali bafethu Ngiyabonga wesilingo seyinsizwa Silingo sethu amagameni aka TikTok ngiyacela uma seninayo nifake ngiyacela nibeke le account number sizoyidinga kakhulu insuku isezinde sisatakula abanosizo lokutakula nohulumeni engenelela kodwa kubalekile mina engiza ngako ukuthi ngicela ukuyopheka ngizopheka la ekhaya bese ngithwala ukudla ngemoto bese sibahambisela siyophaka asizukubashutha ke ngoba angifuni kube ngathi sibukisa ngabo ngoba namanje nje hey awalensula angifuni kube ngathi sibukisa ngabo ncamane imali eyokuthi ngiyogrosa ngipheke siphakela abantu abadilikelwe izindlu abamukelwe impahla sizwe sengazi ukuthi khona la beqoqelwe khona kuma shelter inkinga esibhekene nayo ukuthi abadlile bayagodola ngihlanganise ingubo engikade ngimbathiswa amathwasa ngizozihambisa ngicelile abanazo futhi abanye omakhosi basipha ublanket inyana sihambise ngicele imali ke ukuthi ngikwazi ukuyocross ngiyabonga Lady Pet Mkhize nangu 100 rand ungena Kwaber ngicela ungifakele imali zamacele fakani bantu bami lehlisana umoya nje nifake ngeke ngiwadla amandleni mkhonto uyangena nje mfowethu sisodabeni olukhulu la kanyiso bafethu zamani mhle zamani xola indaba nontobeko ningadluli bafethu ningazange niphonse sivivaneni balimela abantu phili ngiyacela sweetheart I love your name ngiyacela
Lifi ngiyacela, Luckstar ngiyacela bafethu, Prudi ngiyacela, Nkazi ngiyacela, Madube Thandeka Makhali ngiyacela, Hope Mafika Mshengu ngiyacela, Siya ngiyacela, Phumla Zenkosi Phindi ngiyacela, Sanele Msomi, Gogo ngiyacela, Zenkosi ngiyacela guys. Ngiyacela ngiyanithemba, Vinci ngiyanicela Khoni, Thembi Mdluli ngiyacela, James thank you ngiyacela, Lifi Siphera ngiyacela, sihambeni sobaphekela. Uma kwenzeka engingakwenza ukuthi uma sengiyophaka mhlambe ngisho ukuthi ngiya ngakuphi manje abaseduzane naleyo ndawo kube ukuthi siyophaka, ngivula manje i-team Babiyost, i-team Maka Chicken ezosiza kulaba abadilikelwe. Cha mina ngidila nje nokudla okuvuthiwe, siyopheka siyophaka, makhona ushintsho salayo siyawathenga ama-fruit, i-dick sweet, ama-chips for iy'ngane. Ngoba manje into ebalulekile ukubuya kwethemba, yabona umuntu ogamuzayo lwa wenza ukuthi nesikhathi sihambe. Umuntu osuthi-ke uyazele alale, ngesikhathi esalele ukuxakeka nokucabanga kakhulu kuyakuyehlika. Bafethu ngicela nifakele Sanele Msomi abaphethe i-account number abayifake. Abantu bacela i-account number abakhona abangenayo, Sanele Msomi. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela makasikhona Somi Tops mfethu angeneni nomehluko so joint. Ngicela ningene nomehluko bafethu. Ngiyacela abangenayo bangene nomehluko, ngizoyithoba ngizozehlisa. Mamkhulu awenze kwenzeke mfethu ngiyakuthemba. Thathani imali zamadodeni bafethu nizizame. Ngiyabonga nangu 200 ungena nozama macele, ngiyabonga zama mfethu. uNkulunkulu akwandisele sithandwa sami, uNkulunkulu akufihle. La uthathe khona kungekho kodwa awakhetha ukuthi uzothatha. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela ngizozehlisa nako konke ukudelela kwami nabo bonke ububi bami, ngizozehlisa, ngizozehlisela ukuthi ngamhla kusifica thina ngelinye ilanga okwehlele laba bantu, uNkulunkulu abe nomusa kithi. Buhlungu into ebehlele bafowethu, buhlungu ukuhlala odakeni bafowethu, ukubona ngisho kunetha wehlike emotweni yakho ujaha ukuyongena endlini ukuthi usuke umuntu ochwechwayo ujaha ukuyoyifihla ngoba ukunethwa izulu akukho mnandi. Imagine umuntu osenethwe 3 days uhanjelwa ngisho nayi-ID yakhe. Ngiyanicela bafowethu, angifuni ukufika lapha ngibonakale njengesahluleki ngoba abantu abazi ukuthi mina ngiyazama ukuphila. Abantu bazi ukuthi ngisigwili. Manje ngizozendlala kunina. Bafethu ngizocela uxhaso lwenu nosizo lwenu ukuthi ngicela ningifihle. Ngicela ningicashise. Ngicela ningibathe, ningithwale, ningangilahli. Ngicela ukuyobabheka labantu. Kodwa ngicela nina ningifihle. Laba bantu bazi ukuthi mina ngiyasutha. Nina ngicela ukunitshela iqiniso lokuthi mina ngisuthi. Nangu 100 rand ungena, kwangena omunye futhi Nkosi, kwangena omunye futhi oSimsomi. Nkosi nabo abantu benkosi besondela Jehova. Nkosi yami ubathwale. Ngalabo 100 rand ubenzele omkhulu umehluko ngempilo zabo. Bafethu ngifuna mina ukuba proud mase ngibaphakela laba bantu ngithi mina yaphaka eSouth Africa. Ngithi yaphaka iTeam Babiyost. Bathi bathi siyabonga makajikho, ngithi cha ningabongi mina, bongana abantu base South Africa. Ibona basukumile. Sihlangene nabo. Ngeke ngize ngikhalile ngena Kingman. Kingman ngiyawufaka imali ke mfethu. Awufaka imali sikubone, faka imali khehla. Igama lakho likhulu kakhulu, ngeke uyibize ngenkosi ungabe usaphonsa lutho emsebenzini omkhulu kangaka. Nkosi. Ngiyabonga sithandwa sami, ngiyabonga kade kwi-live kaphiwe. Inkosi nibusise sisibone, siyabonga. Ngicela imali bafowethu, ngicela imali, ngicela nizincengeni. Zincengeni ngiyazi ukuthi akuvumi.
ngiyazi ukuthi akuvumi, ngiyazi ukuthi wena uyile hlobo engakhuthuzeki kalula. Vuma ngikukhuthuze, ngiyacela. Vuma ngikukhuthuze. Yazi bafethu ukuthi uma ngingahlangana at least u-5,000 namhlanje ngizokwazi ukunyakaza. Into edala ukuthi ngisho njalo ukuthi ku-5,000 at least ngizoba nalo ibhodwe lika 3 days, ngoba phela la sikhuluma ngomphakathi, uyayizwa leyo nto. So uma ngingase ngivale le live ngo-5,000 at least ngiyazazi ukuthi ngizothi noma ngibuya ngicela ngezinye izinsuku but ngibhalansile ngo-3 days. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufike uye kubantu banikeze ingubo baphakele kanye. Yabo lesikhathi engizofika ngaso kubona kusasa bazobe bebuka amawashi bebuzana ukuthi isikhathi sini mhlawumbe useyeza uma ka chicken ingivele ngingafiki. Hayi ukuthi angifikanga ngobani, angifikanga ngoba iyona engekho into engizobaphekela yona. Yabo, istofu nginaso, amabhodwe nginawo, imoto nginayo. Kule mali efakwayo ngeke ngize ngikhiphe ngisho upetrol ngiyothenga nje ukudla. Ngivele ngingafiki-ke. Iyaqala manje iyabuya le nto yokuthi ungabe umthemba umuntu okusho ukuthi besizonunuselwa nje yilo mama. Uyayizwa leyo nto? Kanti at least noma uma ngibonakala ngibonakala senginganyamalala-ke mhlambe uma nani sengabe sekuphele kona bengingakukhiphi, yabo. Kodwa ngizobe sengibonile. Ngiyabonga Phamzo.